Except office wathi ke siyodlala phaya kaSipuru sibone ukuthi abantu bakhona baphathana kanjani. Hello. Hello Malume njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nawe. Uye ubani igama lakho nomcebo? Nomcebo yebo. Wakaba noSona. Umthetho wena? Oh, wakanyambosa. Yebo. Unguphe ekhaya Isemandeni. Mandeni nawe mncanyana phatha abantu abahle. Yeah, thank you. Okay, wesidali ngifuna ama-prawns lawa ahamba nama-ribs leso special sakho. Uma ngathatha into engayisho ingane sesikole sakhulu ukuthi thina okay sikhulile saqhezuka endleleni uzona ayiqhubeke ihlale endleleni e-right siphambukile savuka amaphuthetho savuka sayicosha nazo ivuke zicoshe engafani nathi zifunda hame zosema nathi ayi ngoba sithanda ukuba la zifuna kodwa zibe top nazo zibe Malume uyathanda shit Usweet malume uyawuthanda usweet yazi mfetshana Lokho nalabo abanye abashana malume Oh ngiphi nabashana Yeah. Because uphuma manje kumele kuphele order. Yebo Yebo ngezwe Malume uhambe kahle uphinde ufike futhi uyakuthenge ikhesi